Ya, masithokoze makhulumana umhlaba. Angibingelele ngizithole phansi la eMnambithi. Ngilana nje namhlanje ke indawo esisebenzela kuyona phansi kwaBulawayo sizochaza ngezinye zezinto ezikwazi ukulekelela ebantwini endleleni empilo. Bese ke umuka unesifiso sokuthi uthole esizokuveza la uyakusifonele. Kuningi ke esingakuveza kunesakhuluma ngabo kodwa asivezi konke. Suka siveza lokho esisuke sifisa ukukhuluma ngabo ngalesikhathi leso nanokuveza futhi ebantwini. Lana ke phambi kwami ngiphethe imithi ehlukahlukene, imithi yokuphila, imithi yokuphilisa nje abantu, imithi yokuvula inhlanhla, imithi yokusela emuva, imithi abantu besifazane ukuthi phela uhlezi lapha ekamereni kunje ikhona lawo muthi loyo. Ake ngiqale nje la kuqala. Lana ngiphethe nje ibutho lana ibutho engilikhande ngenyosi nokunyeka phela nesikhulumo basithwasisi la. Leli nje ibutho elikwazi ukuthi ulithumele nolahlekelwe yinto uyakwazi ukuthumela, uyakwazi futhi leli butho leli ukulisebenzisa nawulisebenzisa ushaye isitha sakho ngalo. Le butho liyakwazi futhi ukubulala lawo sizokuveza ngoba lijule kakhulu kodwa okuningi nje sikukhulumela ezinkundleni zokuxhumana. Kodwa nje leli ibutho elithunywayo, ibutho elivikelayo futhi ibutho elivikayo, ibutho elithunywayo. Uma ngabe ufuna ukwazi okuningi uyangifona ngichazele. So ibutho kwesikhathi esiningi yayisetshenziswe uma ngabe ugqebezelwe thiwa ulahlekelwe yinto naku unesitha esithile sifuna ukuqumba phansi, thathela le butho nawu lazi igama lesitha, uyabisa igama lesitha lapho isibongo sesitha. Nawu nesithombe uyasifaka isithombe lapho uyashisa ndawonye lento lela uyakhuluma kwenzeka lento oyifunayo. Noma kwenye inkathi uthole inyama ethile engize ngikwazi ukuyisho ufake leli butho lo nyama lo hambe uyigqiba lo nyama ethule noma ngela uba ithuno lomuntu ongalazi ufake nalento ihambe uyigqiba leli butho leli ukusho ukuthi ufuna kwenzeke lo muntu loyo kwenzeke lokho sokushilo wena. Asikho ke lapho Nkosi yami. Bese siyabuya sizongena lana nje isibunge lesi isibunge engisikhande mina ngisusa nje phansi nezinto ke ezithile. La kwisibunge ilapho khona esilekelela khona abantu abanamabhizinisi amakhulu, amabhizinisi amancane, abantu abenza amathenda nje kodwa sisuke silekelela ezintweni ezithinta imali. Uma ngabe ukwazi ukuthi unento ethinta imali oyenzayo siyakulekelela. Wenza u-Uber, unamatekisi, wenzani okuyibhizinisi nje elincanyana kuthiwa itafula, siyakwazi sikunikeze nasi sibunge. Uyashisa njalo ekuseni ubuze emsebenzini ukhulume lokho okufunayo. Kodwa phela uzizoshisa isibunge ukhulume lokho okufunayo. Sesingena la kulesi siwasho lesi. Singena la kulesi siwasho lesi njengoba simbala nje emibili kanje. Uma singena la kulesi siwasho ilapho khona esisuke sesenzela ukuthi inhlanhla yakho mayivuleke. Uma ngabe wena amaphupho akhe sevalekile, amaphupho awavuleke. Uma ngabe wena uwumuntu obamba imali iphelele ezandleni, umuntu onemicabango emihle ukuyenza, thola ukuthi lo mcabango uyashabalala iphelele emoyeni, thatha phela lo ugqume, ugeze, uphalaze, uchathe. Then usuyashisa phela nalo uma unebhizinisi uyamshisa lona ukwazi ukuthi into zakho zivuleke. Seziyaqalisa seziyavuka, thatha phela lo ushaye izitha. Thatha lo ushaye izitha. Uqala uyalahlekelwa esitolo uyagqezela, thatha ushaye izitha udlaleleni, thatha ushaye izitha. Sibuye lapho sithi nathi ipinda mshaye. Nayi ipinda mshaye lento ke siyahambisana ke manje. Nayi ipinda mshaye. Yabona ukuthi yonke lento le iyahambisana kahle. Nayi ipinda mshaye. Njengoba ipinda mshaye ilapho khona impinda mshaye sayazi ukuthi sibuyisela nje okubi. Impinda mshaye uyaphatha umese. Nawo lo mese wami lo. Yebo Nkosi yami, uyakuphatha nje nawo umese. Nawo umese lo. Uyawuthatha uyawuvula. Enkathi uvula nje umese lo. Impinda mshaye yami le uyayikha impune ezimbili, uyafaka ebhakedeni lapho ogqumela khona. Bese ueda umchamo wakho nje kancane uthi umuthi phela wakudlalwa la. Uchamele kancane umchamo phakathi. Na usuka lapho uthatha umese njengoba uvulile. Uzobeka nje kanje ebhakedeni. Enkathi ugquma ayithi khumulile unqono umbozile ngoplastic noma ubhozile umbozile ngale ngubo leyo uyagquma untuthu iphambana nalo mese lo uyakhuluma. Abantu abangizingelayo izitha zami izinja
umuthi phela uvuswa ngenhlamvu awumuthi ngoba isiZulu lesisikhulumayo noma sikhuluma inhlamvu enkulu kuphela kodwa nje uthuka inhlamba la ukuthi izinja obani bani yonina amakube kanje ukube into oyifunayo mabangalali onkoletayo kangalali namhlanje mana bengayilethile uyagovuza la ngithi akagule impilo yakhe mayibhede ashaye izibhowa ashaye ikhanda azayilethi mana macabanga mina kwenzeke lento esukuyifuna then mawuqeda u7 days ngalo meselo uyawuthatha lo meselo awusawusebenzise ekhaya uyahamba uyogqiba elibeni noma ngayilipi futhi ugqibe khona elibeni khona kuzokwenzeka uyobuya ungitshele bese sesiyasuka imali sithi nangu phela udelisa amasoka webantu besifazane na udelisa amasoka webantu besifazane na udelisa amasoka lapho khona esuke silungisa khona isingenzansi somuntu wesifazane lapho khona esuke senza nesidelisa amasoka umuntu wakho nje uyamdelisa la uyamdelisa umuntu wakho lo muntu wesifazane imfihlo le uyamdelisa lana kodwa ngeke ngichaze kakhulu la ngoba kuyahlambalaza lokho asikwazi ukuveza kuziqhubela ngoba into ehlambalazayo ngaqonda ukuthi i-social media boy ingane abantu abadala so asikwazi ukukhuluma izinto sibheke eceleni kodwa nje la udelisa unina udelisa amasoka uma ngabe ufuna ukuthi uthole ngabazi ngawo ngifonele ngichazele ku-071 091 8576 uma ngidinga nje ngithola kulo number leyo bese sesiyabuya inkosi yami sikhuluma nabantu laba abaphathwa amakhanda izibhoko ezingapheli imizimba yashisa akulaleki khuma nje labo abathi bona bahlushwa lezo encane yabona nayo ke inyamazana la isuke nje sigaye ngamathambo kodwa lawa nempaphe kahlahle izilwane nje lana isihlahla asikho la izilwane nje kuphela la so lewe uyakuthatha ukushise bese uyabhema nje ngokuphogele na uphethwe ikhanda kwazi ukuthi ikhanda ke lithi ukuthula na uphethwe isibhoko ulekelele izinto lezo kodwa na ngabe ukuthi futhi umuntu uphethwe amafithi angisho ukuthi ngamafithi umuntu uphethwe amafithi uthi uzalwe nawo awukungifoyele khona bese uyixoxa mina nawe sikwazi ukusiza xana nawe